kanti oyaziyo bakutshela ukuthini. Okuyikona lokho abamtshelile. Nomuntu oke afike la egcekeni kwami noma-ke ngingazi noma iqiniso ukuthi egcekeni kodwa khona umuntu okhona. Khona boyfriend akhe ehlalela ngizokhulumela nobaba ngiyakushaya. Cha sisayikho i-boyfriend engihlala nayo. Cha phela mina ngiyayibona nje ukuthi ikhona. Angazi Osuwenza nami islim. No, why uthi uyabona wena okwabona mhlawumbe umuntu wesilisa la egcekeni. Ngize ngibona ngiyakutshela nje sengiyazi ukuthi kukhona umuntu ohlala la. Khuluma iqiniso khona ubaba ngifuna ezwe ngawe leli qiniso bese uyasitshela ukuthi indaba ihlala la ekhaya. Aze mina ngifaka umuntu la ekhaya. Khuluma iqiniso sisi. Mase njani mase uyangixosha mase wenza. Ngeke azaxosha ngeke ngize ngikuxoshe ngifuna ukumazi. Sifuna ukumazi. Nami sengiyayifaka. Uyafika but akafiki njalo. Uyafika Ufika ngaleso sikhathi akafiki njalo. Indaba ehlala la ekhaya no. Musuphamisa umoya. Indaba manje efika. Indaba ungayikubo wena. Ukhulu Thobeka ngicela ukuthatha le thoba kubingelele ngikwamukele imbukelo weBlack Life TV ohlelweni lakho oluthanda kakhulu luthi izinkinga zomndeni. Mina-ke I am Mlangeni uMagasela. Niyazi ukuthi isihlezi sihamba imizi yabantu thina kwaBlack Life sizwe abantu ukuthi bakhala ngani bese besibhalelile or basifonela noma ngabe yini into sincede ufuna ukuthi sincede ngalo siyakwazi ukunceda as long as useduzane siyakwazi ukuthi siphuthume sifike yabo kanjalo. So kubalekile ukuthi senda leyo email uyisendele endaweni right kwaBlack Life TV because mina personal Mlangeni Magasela I'm just a presenter. Ngiyakuthanda ukukusiza ngizolana nodaba lakho but mase ngil-escalate it takes more longer ukuthi ngcono mekuzoza wena kunokuthi kube yimini olihambisayo. Ngivele ngithi mphathi kune-email ngithi ngiya-screenshot lapho sothi ngiyasayina ngoba iqhamuka kumina ngithi ngumsebenzi mina I'm just an employee yabo. Kodwa-ke wena okufanele ukwenze bhalela la kwaBlack Life TV usebenzisa i-email yakhona uzama ukuthola ama-contact wakhona ubafonele. Mina Mlangeni Magasela ngibiziwe kweminye imindeni ngizothatha leli thoba okukhulu Thobeka ngibingelele ubaba oseduze kwami ngimamukele ohlelweni and then ngizomcela futhi naye ngokukhulu futhi ukuThobeka kubingelele mbukeli uzobe sezisho ukuthi ubaba ufisa simsiza kanjani. Sabona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila ngicela ubingelele umbukeli weBlack Life TV bandla ngokukhulu Thobeka. Ngiyabingelela abalaleli kuBlack TV. Baba ubaba ubaba Ngobaba ugcina Mthembu. Okay, siyajabula ukuba nawe baba. Usibhalelile-ke baba I believe so. That is why sila ekhaya. Sicela ukuzwa ngawo ukuthi mhlawumbe ufisa sikusize kanjani yini lokhala ngayo. Obona ukuthi na Black Life TV singakwazi ukusiza kuyona. Nginenkinga enkulu la. Ngadlulilwa umama weyabantu abami emhlabeni. Shame sorry. Dodana ami asenemizi yawo ngaphandle ngisele ningane yentombazane ekuyiyona yodwa. Okay. Yeah. Ushuthi-ke manje la kunesimo engilongisizwa ngamahebezi ngoba ngihlale ngingekho ngifike ebusuku ngithi indodakazi ngicela ukukhuluma naye sometimes hamba ngitshena ukuthi uyageza kusho ukuthi anginasikhathi ngoba unendlu yakhe ngaphandle. Kusho ngokuzwa ukuqhubeka kwesikhathi ngezwe ngathi uyasolakala ukuthi khona umuntu asezwana naye. Lala naye la emzini wami. Angikuzwa mina. Hlala naye la emzini wami. Okay. Ofikayo amvakashele engazi ukuthi bayezwana naye. Kanti akahlale nendlini na? Ngeke sinayo endlini unendlu ngaphandle. Egcekeni. Kusho ukuthi yena inekamero lakhe kahle elingaphandle. Okay. Ngaleso sikhathi isikhathi esiningi mina ngisuke ngingekho. Kanti undodakazi la usenomuntu omunye umnomzane engeyimina wale ekhaya. Cabanga. Hayi ngizwa kancane lento ngizwa kancane lento makabe ngimbuza akangitsheni iqiniso. Ushona lena ngase sengicela ukuthi hayi mhlambe ngingangilalelisa ukuthi ngalixazulula kanjani lolu daba. Yo. So uma wekhaya washona nini mhlawumbe seneminyaka mingakho engekho emhlabeni? Useminyaka 12. Oh it's been long. Kusho ukuthi ukhule nawe emncane lo mntwana. Ukhule nami emncane. Uyasebenza yini ndodakazi? Uyasebenza uyadohoza esaluni. Oh okay. Yeah. Asenze kanjena baba asingasimoshe isikhathi asimsondezi sizama ukuthola ukuthi ngempela lokho okusola kuyiqiniso ngoba uthi awukazi ubabambe wena kodwa ukuzwe so sizwe ngayo ukuthi ngempela lokho okusola kuyikona yini. Ngingathokoza. Siyabonga ukuthi akavele. Mbukelo Black Life
ubaba unenkinga ndodakazi akasekho uma ekhaya amadodana akhe amadala wasekho sehleli nondodakazi ogcina kodwa inkinga yakhe enkulu ukuthi undodakazi ngathi uletha abantu besilisa egcekeni so umuntu wesilisa rather because ukhuluma ngomuntu oyedwa leyo nto ayimhlalisi kahle ubaba ake zama usonde ndodakazi zama umthola ukuthi mnganani qala and why letha umuntu wesilisa egcekeni engakhulumanga nobaba wena baba kwamconfronta kodwa wakhuluma nawe wambuza ngeke ngambuza ihomba ney'ningana hhayi uphika uma yintabeni uthi hhayi ayikho into efana naleyo so uyathemba ukuthi thina mesimbuza uzovuma kukuyena ngazi uma ngabe efuna ukukhuluma iqiniso uzolikhuluma ngoba manje uyabona ukuthi nginesidingo sokuthi ngilazi iqiniso. Siyabonga. Asemsize bafethu baba uNthembu. Asambeni. Kuthiwa indaba ayihlangani kodwa abantu bayahlangana. Thina kwa Black Life Traditional Pharmacy sithi amanzi lapho akama khona ayophinda ame futhi ukuze ubuyise isithando sakho. Luqale phansi uthando lushisa amalanga. Faki order namhlanje uthole isikhafulo sokubuyisa umuntu wakho. Isithando seminyaka esikade saduka noma ngabe udokizolo. Ukuze ufake order shayela u062 219 7748. Thina umsebenzi wethu ukudilivela wena mawufake order makumba manomhlaba akukhathaliseki noma ukuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Welcome back mbukeli we-Black Life TV ohlelweni lwethu oluthi izinkinga zomndeni kanti ke mina ngomlangeni uMagasela simenye ubaba uMthembu ke bafethu umnisi wemvulo azosichazela udaba lakho alibeke eThekwini sesiyabona ukuthi kuyasiphoqa ukuthi simbize undodakazi since ubaba nondodakazi behlala boba u2 nje kuphela obhuti abadala basekho ngokuzwa kwami kokhulu ukuthobeka mbukeli ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele undodakazi eceleni kwami isando kusijoyina sawubona njani. Sawubona manjani? Ngiyaphila sithandwa sami. Siyakwamukela uhlelweni ngicela bandla ubingelele umbukelo we-Black Life bese uyazisha igama lakho nesibongo. Sanibona, igama lami nguMbali ngwakaMthembu. Yeah, Sandra. Yebo. Neminyaka mingakho wabuke kumncane kakhulu pho kunalokho ecabangayo. No, no 27 angikhulu. Na 27 sokhulile. Sekhula umqondo neminyaka. Oh, yeah. Akube kanjalo. Baba, ndodakazi lo ngithi. Yebo ndodakazi. Ngicela ungenzele iqiniso baba. Konke lokho kade ungixoxela kona engakafiki. Othi ukwenza ukuthi usibhalela ekhaya ngicela uphinde umtshele. Yeah. Yebo ndodakazi Mbali. Ngibhalile la abaka Black Life ukuthi abazongisiza ukuthi kuxazululeke udaba lakho. Ukuthi ngiyezwa ngamahlebezi la njengoba ngeke ngifike nje lethi kwesinye isikhathi ngithi ngiyafika ngiyangqongqozela bese sometimes ungitshela ukuthi wena uyageza ngigcine ngingasakubonanga ngivuke ngihambe ngimsebenzini kuthiwa wena khona umuntu ofikayo la ekhaya njengoba unekamera ngaphandle ozwana naye sengikubuzile ihomba neyiningana lutho iqiniso awufuni ukungichazela iqiniso eliphelele ingakho ke mhlawumbe uzokwazi ukuthi ungitshene-ke manje iqiniso ukuthi lilipi lo muntu ungubani wakabani. Wena baba ukuzwa ngoba lokho ngoba angikaze ngifake umuntu mina la endlini. Njengoba nje kuwukuthi sihlala nawe la nginomakhelwane baningi. Ngibuye ngihambele uyazi ukuthi ngibuye ngishayela amanzi amponjwana kwesinye isikhathi. Kusho ukuthi abantu abaziyo ukuthi ngikhulise wena la njengoba sihlala nawe. Baba udlala abantu ayikho leyo nto. Angikaze ngifake umuntu mina la endlini. Angikaze ngifike nabantu oba lawa basho njalo. Kusho ukuthi labantu laba abanamehlo mina ngitshene igama lomuntu wena bese sekuba kanjani ngoba labo bantu bangiyala ngithele inkinga manje ngoba yabo ngiwangichazela ngasho ukuthi akekho Waqhaqhazela manje Mbali. yabona labantu abangitshenayo Qhaqhazeliswa yini? bangitshena ngoba kuwukuthi bayazwela mina ngoba bayazi ukuthi ngikhulise kanjani njengoba wakhe akushiya usemncane na 12 years namanje angisho ukuthi lo muntu lo ngifuna ukumazi ukuthi ubani ngoba nawe sowukhulile yona 27 sowusezingeni njengoba unanomntwana ukuthi uphinde ube nomunye umntwana wesibili la ekhaya engingamazi nani ukuthi ubani lo muntu mangabe khona fanele ukuthi avele phelela kumina ngizombona azokhokha futhi angalali la ekhaya angalali la ekhaya abe nomuzi wakhe bese yahamba ubani nendawo yakho uvakashe kuyena-ke uma uvakasha kuyena Danki hayi egcekeni la akekho ngempela mama la mama akekho
Le nto ayizwayo ubaba udlala abantu, udlala omakhelwane, ngeke ngize ngifake umuntu lana. Usebenzaphi sithandwa sami? Ngisebenza eThekwini, esaluni. Oh, okay, uyalukani. Yebo. Oh. Manje sithandwa sami imaki. Pho abantu babeqambela amangona wedwa la endaweni. Angazi mhlawumbe bafuna ukungiqhatha nobaba, but angikaze ngiyenze leyo nto, sithi angikaze. Akekho nje umuntu wesilisa ongena la ekhaya. Cha, Omnyonyobisayo. lutho. So kuyenzeka vele ubaba methi uyangqongqozela endlini yakho uvele uthi usageza. Mhlawumbe ngisuke ngibhizi ngaleso sikhathi endlini. Wagcina nini baba ungena endlini yakhe? Sekuney'nzukwana ngicabanga ukuthi u-3 days ukuthi ngifike kuyena. Kodwa nje le ndaba ngiyayizwa ngaphandle uma ngabe ngikhona kwama-weekend, hhayi usuke ehambile futhi. Naye engekho. Nami ngibuye ngiyele ey'ndaweni zami Ubuye ngiyobutha, usuzoyilalela. ngibuye sengizolala nginganaki. Mbale kodwa phela omdala kodwa-ke shame. Usungakwazi angithi ukuba nomuntu nawe. Yebo. Ubaba ngiyasakujaja uhlanganisa u-30 vele fanele ngabe usuyalungiseleka emzini abantu angithi. Yebo. So ungaba naye boyfriend yakhe ingeni la. Vele phela it's not like usayingane and stuff. Wathi ngeke ngize ngimfake endlini kukhona ubaba. Ngeke ngize ngenze Ulale leyo nomfana nto. ngempela. Ngeke, ngeke. Oh, Labantu aze angimithise abakhulumayo nje. bakhuluma izinto ey'ngekho right. abantu bakuthanda ukukhuluma nambale mina Bakhuluma izinto ey'ngekho ngiyabazi. right. Futhi nje muphile impilo yaselokishini usenkingeni. And leyo nto leyo iyicefe ngoba wena uyazi futhi Nje cabanga. kubuhlungu ubaba uzobiza amakhamera for ukungibuza leyo nto. Kufanele ngoba senginey'wombe ey'ningi. Usekhathele ubaba. Ngikhathele manje ngifuna ukwazi umuntu ukuthi njengoba ngihlale nawe ngikukhulisa nje ushiye uma wakhe emhlabeni namanje Futhi awungithembi mina baba, amazwi wami bengitshela awungithembi. Yazi ukuthi ubaba ubukelelani uyintombazana wena ngithi izinto esesikhathi akwazi ucabanga abafana bacabanga kanjani. So ubaba uyazi abantu besisa bacabanga kanjani. Wenza lethe indoda la ubaba ngelanga ijwayele la egcekeni engekho nje besipana nawe uhamba esaluni avela asuka umuntu aqoqa yonke ifurniture la egcekeni. Uzothini? ngilahlekelwe yinto zami. Uzothini? Uzoqambela umakhelwane amangane ezinsukele mfana uyipharalala igcendawini ithi uyena. Hayi angeke ma. Vele umtsheleke nje iqiniso kubaba. Ngiyacela ngifuna Vele ukwazi. umtshele khona azokwazi ukuthi futhi angithushile umthembu ukuthi ngeke uze uxabane Ngeke naye. ngize Ufuna ngixabane, ukwazi ngifuna nje. ukwazi. Awumtsheli. Wena baba uveze. yini kanti oyaziyo bakutshela ukuthini? Okuyikona lokho Ngicela abamtshelile. ukuthi nomuntu afike la egcekeni kwami noma-ke ngingazi noma iqiniso ukuthi egcekeni kodwa khona umuntu okhona. Khona boyfriend akhe ehlalela ngizokhulumela nobaba ngiyakushaya. Cha sesayikho i-boyfriend engihlala nayo. Cha phela mina ngiyayibona nje ukuthi ikhona. Angazi Osuwenza nami slim. No, why uthi uyabona wena okwabona mhlawumbe umuntu wesilisa la Kufanele egcekeni. ngize ngibone sengiyakutshela nje sengiyazi ukuthi kukhona umuntu ohlala la. Khuluma iqiniso khona ubaba ngifuna ezwe ngawe leli qiniso. Bese uyasitshela ukuthi indaba ehlala la ekhaya. Aze mina ngifake umuntu la ekhaya. Khuluma iqiniso sisi. Mase njani mase uyangixosha mase wenza. Ngeke azaxosha. Ngeke ngize ngikuxoshe ngifuna ukumazi. Sifuna ukumazi. Nami sengiyayifaka. Uyafika but akafiki njalo. Uyafika. Ufika ngaleso sikhathi akafiki njalo. Indaba ehlala la ekhaya no. Usuphamisa umoya. Indaba manje efika. Indaba ungayikubo wena. Ekhaya lakhe kukude nala. Fela ngomsebenzi. Uhleke Mina ngimcuphisile ngaleso Kephi kuphi? sikhathi naseyahamba. Angikwazi ukuthi ufike ngomsebenzi. Owakaba. Owakaba bathi kephi phela kubo-ke noma engasashongo-ke wena ungamazi ukuthi kephi kubo. Ubehlala eThekwini emafletini. Umuntu okufika. Umuntu okufika. Owakaba isibongo lo muntu. Owakaba isibongo baba. Uyaxolisa baba. Umuntu okufika labantu laba abasiqedela iy'ndawo la abaletha yonke into idakamizwa njengoba iy'ngane ey'phuphe ezinjena yiyeke iy'kole wena uyahamba labo bantu abadingeki la unayo imvume yokuba lalo umuntu. Cha nganayo imvumo baba. Akanayo. Ukwenze njani lokho? Ngiyacela baba ngiyacela ngiyazi iphutha ngilenzile bengamele ngifake umuntu phatha kanayo indawo Ngifuna yokuhlala. ukwazi Hayi ukuthi lo wena. muntu uma ngabe kwenzika lo muntu lo nithola naye ingane Nanokuthi uyangisiza abafana bala ekhaya bahlezi bekhona la egcekeni. Asiseni ukungena abantu Ukusiza njengoba ngani? kade usho kuthani kungena abantu lana. Uzokwazi amani ukungena. ukusiza ngani. Hayi fire. Ukusiza ngani? Uzudinga umkhuleko wena udinga impophoma nje straight udinga yobaba khona into engekho right ekhaya. Ile nto engiyethi ngifuna ukuyazi. Bahlali la ekhaya baba uyafika nomuntu ngaleso walana. sikhathi. Njengoba bebaningi abafikayo la bahambe Ayibo. bashiye iy'ngane awazi nasemakubo. Wakaba isibonga umbuze Mthembu. Wakaba isibongo.
Wathi wakamkhize kumina. Umkhize wangaphandle. Umkhize wangaphandle. Baba ngeke ngize ngimphikise esho. Bese wakamkhize. Naxoxa kanjani? Nanikhuluma Wakephi isilungu. wakephi indawo i-country? Semozambique. Ah. Base uyangisiza ma. Singakhona uyangisiza uyakwazi ukungiprovider. Ubaba kahlali la ekhaya. Awusasebenzi manje. Ngiyasebenza. Uprovide Noma ngani? ngisebenza kucane mama engitholayo. Oh, uprovide Akufani ngani? nano. Uprovide ngani? Cela ungiphendule uma ngikubuza into Ngakho ungiphendule. konke ma. Phela ngeke kusho ukuthi ngakho konke ngenisilima manje. Uqala wenza ubaba wakhe isilima lethi indoda engayona ngisho yala. Wayengeyise endlini. Usiwenza mina isilimo mengisithi uprovide ngani? Ungayenzi le nto kumina ngiyithandi. Ukwenzelani? Egcekeni lami pho. Uzogada ubaba lo muntu. Uyekeleni ukuhlala eflatini. Valiwe baxoshiwe eThekwini. Zivaliwe itole eziningi. Bethe uzohlala ncane ayithela zathola indawo yokuhlala. Uphi manje? Akekho uyetafoni lakhe. Uba igama lakhe? U-Emmanuel. Emmanuel Mkhize. Angazi Wagcina sizosho kanjani? kanjalo ufuna ngithini ngiphikise ngoba yo gayizini yo. Wayekhuluma lumuluni nawe ngaleso sikhathi. Ekhuluma isiZulu. Uyasikhuluma isiZulu. Yes. Yasazi isiZulu. Linesikhathi esingakanani? Uzophela 2 months manje. Awu. Hayi isangaphela kwayimanje leyo nto. Isangaphela kwayimanje ayiphele baningi abantu bakhona la ezweni. Bathi abantu abafani. Ukwenzela yonke into. Abantu abafani labo bantu bashoya ngeke ngeke bengiprovide ngendlela engiprovide ngayo. uprovide ngani phela ngibalele. Uyanginika imali, uyangithengela ukudla, ngithengela into zokugqoka. La ekhaya Ngoba ubaba awudli akathengi la. Ngiyadla. But hayi yonke into engiyifunayo. Oh yena unginikeza yonke into. Usune erumini yakho usunokudla kwakho ukuthi wena. Hayi Mbali. Akusakhulumeki. Mbali khuzeka Angazi noma kumele ubaba ngixoshe ngihambe naye lo muntu kanti mina ngiyenzeni wrong ngoba ngiyachaza ukuthi uyangisiza lo Ngoba muntu. ungeke uzumshiye lo muntu uhlukane naye, ungaze Yazi uhambe naye. ubaba uye kanankinga awuthi kukhulumele Mvelasi inkinga yakhe uyumntwana wentombazana awukwazi ukuthatha indoda uyicele la ngisho noma kuthiwa ayihlalike lapha eZimbabwe noma ikephi la usho khona umfana nje akayi kantombazana ohlala khona thina sikwazi lokho Bethe ucela ukucupha kancane. phela fanele utshela umnikazi Engazizi umuzi uzohlala. awunamuzwa ngithi wena uyingane uma agcina la Bathi ekhaya sekhaya la. ukhona phela Isekhaya umnikazi umuzi uyazizwa sithini ukhona umnikazi umuzi awukhulumi naye ukuthi wena ngicabanga ukwenzani emzini wakhe wangaphandle pho. Ngiyaxolisa ngenza iphutha ngalo. so uzowenze njani ngoba ngiyaseza la ekhaya lo bhuti namhlanje ngikalale la ekhaya bapha abangani bakho Emmanuel Angazi. mfonele uzomfonela umtshela Emmanuel today you are not coming back home baba knows Bengihlambe ngiphethe uba mawuthi uyafika namhlanje Cha, ngimchazele alikho ithuba ahambe zokuthola. kusasa. Ithuba khona la ekhaya futhi nakho namhlanje. thuba uyabheda wena usanganiswa abafana wena Mbali, ngikukhonzile ingane yami kukhule kanzima. Sinawo ungenama. Manje mase sozongiphoxa kanje uyazi wena wedwa intombazana. Abafweni ngithele indaba le. Kusho ukuthi sebezoyibona ngoba fanele benga- ubatshele vele ithi iphuma fanele i-episode iphelele sebeyazi kubona ngoba manje That's why sho ungibiza la emakhamera futhi ngibukwa ize lonke. uwena nje ngizamile Ngiyakujabulisa yonke lento yenza ukuthi Wena ufuna ukubukwa ngengane yakho. ngizamile ihombe ingane yakhe eziningi ehlanyayo, uphika wena uyahlanya nje wena. uzokhuluma iqiniso manje ulethe indoda uzuyinyonyobisa ize ekhaya akuyona neyala akuthiwe yakanisito baba mina ngikaze Okay, ngiyazi kube lokho. bekweyala bekusoba right. umfana uyalethwa yini ey Axolisa. abangani bakhe bayaletha amadoda abo makubo kukhona abazali awufuni wena ukushada awufuni ukuhlonipheka ngiyabuza phela Mbali musukukhala Ngiyaxolisa baba. ungaxolisi sifuna ukubuza ukuthi awufuni yini ukushada ubaba ufuna ukwazi naye ukuthi awufuna uyibona unkosikazi njengoba kade eshadile kwakhe uzale ingane zakho uyizalele emzini wakho ake kwenzeka usiko kwami njengakweminye imizi Hawu. ukhona kuwena indodakazi yami eyodwa ekhona manje vele iphutha lenzeke ekuqaleni nanga umntwana una 8 years lo uzoyaphi manje lona ko omunye umuntu engingamazi ngizoyithini le ndaba ngihlekisa ngomakhelwane ngikhulise kanzima kanje
Imali Ngiyaxolisa baba wami. xolisa ngempela. Ngiyaxolisa Akeze baba wami. Emmanuel namhlanje. Ngiyacela ukuthi ungiphe ithuba lokugcina ngizame ukuthi ngikhulume naye ngim-understandise. Ithuba lani lokuthi Uzohamba la abuye ekhaya. eze khona la engabe wena Unabo abangani uyamtshela bakho, ukuthi Emmanuel? abangani bakhe labo angimdingi la. Kusho ukuthi manje mina ngeke ngisalala manje ebusuku ngigadene nalo muntu. Cha baba kasiyena umuntu omubi. Umazelaphi umuntu ona 2 months wena umazi? Angazi nje ngiyaqala ngikhuluma naye into kanjalo ngizothini. Ngizomfonela kutshelile nje nginikezile ilokhuzane ukuthi uzothini. Bomfonela Emmanuel namhlanje ubuye ulale lapha edrobheni uthola abangani bakho ngoba ubaba useyazi ukuthi uhlala la ekhaya. Sesakukho lula but ngizozama. Umthanda Uhambe wena. kakhulu. Umthanda kakhulu umuntu. Cha baba. Yini ngaka? Izenza kwenzela zona imali. Nezinto ezimnandi akuthengela zona. Uzohlaza umuzi wami kalokho. Awuzameke ukuthi uwenze olunye uhlelo mina ngiyathanda ukuba nawe. Hayi lento oyikhulumayo ukuthi ngifuna ukukuxoxa. Uyingane yami yona yodwa yentombazana. Wena ngicela ukuthi uhlehlele lo muntu. Iphele nya indaba yakhe. Baningi abantu bakhona la. Senza amasiko uma ngabe kuthuba naye inhlanhla ngeke uzenzele uma uthola umento. Senze ngosiko lwethu lesintu okhule ngaso la ekhaya. Umthembu uyamphoqa komakhelwane. Ngimdala nje ngimngaka bayalazi usize ngihlangabezane nalo. Yey baba. Uncane nje kwasokhulile umngaka. Yey. Phinde kwabekezelwa unengane yokuqala. Yeah. Ngiyacela nje ukuthi awushintshe umqondo. Awuhloniphe ubaba mbali. Ukuthi kusukela Uflopile Joma manje ingeke. uzokwenza njani? Uflopile eza Joma. Yebo. Uflopile. Umuntu ona 2 months awumazi lo muntu. Awumazi hlobo. Lutho. Awumazi hlobo. Ungabakhaleli futhi abafana yezo. Yebo. Bazogila uzovula ngisho uzovula ngemshini esibhedlela. Siyabonga ukutholile ade ukufuna baba. Esengilitholile iqiniso ngibonga kakhulu ukuthi kuze kwenzeke lokhu ngoba phela ngizamile ukumncenga ngase sengiyabona ukuthi angicele usizo mhlawumbe uzokwazi ngigcine ngilitholile ekugcineni. Kodwa ke engikufisayo manje ukuthi akathathe i-decision ukuthi whether umshiya phansi wenze njani. Isifiso sami leso ukuthi ahlukane. Uthi ucela namhlanje alale la uzokhuluma naye. Alale. Akazami kubangani bakhe. Unabangani bakhe akamfonele amtshele ukuthi la ekhaya nje. Uzwile mbali. Yebo. Uzizwa kanjani? Ngizokwenza isicelo sababa. Yebo. Njengendlela acela ngayo. Ngizomhlonipha. Ngenze ngendlela acela ngayo. Siyabonga ngalezo. Siyabonga kakhulu. Sazokhuluma nawe esayidini yezo. Lento ekhalelayo ayikho nje kubo Omakhelwane kazini bayaqhatha. abaqhathi bakhuluma iqiniso. Bazi ubuqotho bami nokukhulisa kwami kanzima. Ngihlala nabo ngiyaphilisana nomakhelwane. Anginanqaba. Bekubona ukhulisa lengane umuntu wesilisa wedwa. Seyize abangaka. Suzoletha manje ayi wena ukho right. Usho ukuthi-ke nabo omakhelwane kahle hle bebeyibona lento besaba ukungitshela ukuthi akuyena nomuntu wala. Mina khona seswami ngokade efikile begcina lapha endlini yami bengamfaki endlini enkulu. Kodwa indli ayisegcekeni lakephi kaMthembu. Ngiyaxolisa baba ngengikwenzile ngekuphinde ukuthi kwenzeke. Ngizama ukushintsha indlela zami. Ngiyakuzwa nganyama kodwa manje khona igama ongaphumi nalo. Lokuthi uyamhlehlela lo muntu noma wenze njani. Ngoba mina ngihleli nawe la ekhaya uyindodakazi yami yodwa. Igama lokuthi mina njoba ukade ungafuni ukukhuluma iqiniso ngizokuxosha ngithi uye. Ngoba uyindodakazi yami eyodwa. Abafowenu abasekho banemizi yabo. Yeah. Funa sibatshele kodwa nabo baba before episode iphuma. Hayi kumele. Kodwa ngoba sengixoxile nawe Ngiyacela ungayenze leyo ngicose lento iphelele la kuthina. Izomqhatha bazoyibona nje ku-TV bese hawu baba kwenzeka izinto la ekhaya sesibona ko-TV. Sekulate mambalezi. Kuzokwenzakalani ke emva kwalokho? Nami ngivese sengisenkingeni ngoba ngibachazelanga ekuqaleni. Kusho ukuthi-ke manje iqiniso wena ongavumanga Kusho ukuthi mina ongakufuni kumele ngihambe-ke la ekhaya. Imambali, Ngoba kusho ukuthi phela
bazofika Uzosho bezongishayela. ngaphi wena uyingane yami wena ikini la. Mbali ukhalela ukuthi ixosha umfana noma ukhalela ukuthi ubaba usekubambile uthi ulethe umfana? Embali, Cha, ngikhalela umfana. ukhalela ba? Ukuthi ubanjiwe. Uphoqa ubaba. Ngiyaxolisa. Okay. Ngabusakhala sithando sami sokhuluma yezwa. Sorry, ngikhala. Bukele Black Life TV ungapheli kuyahlola bafethu. Ubaba uMthembu into ade efisa ukuthi sizame ukuthola ukuthi ingane yakhe ngempela inayo umuntu yini emhola imlethe egcekeni. Nangempela sikuthole lokho ukuthi kuyiqiniso. And umuntu into emthusa kakhulu baba ukuthi umuntu abelabo ubhuti abokufika. And usisi uyasho ukuthi akanayo indawo ngoba baxoshwe eThekwini ikhe emcashisile la. Kodwa ngiyambona ukuthi usamthanda shema uguy. I-relationship basakuyi honeymoon phase 2 months akafuna ahambe. Bafethu into enzenzela abafana ingeke. No wonder nginje. Asihambeni bafethu siphinde sibonane episode elandelayo. I'm out. Ngibonga kakhulu ukuthola iqiniso ekugcineni. Siyabonga nathi baba, siyabonga Mbali nathi iqiniso lakho. Ngiyabonga. Ngiyabonga nami.